Lesi isiqephu sesithupha. Ngibiza wena Baba ophakemeyo, ngibiza wena Jesu Kristu, ngiyakumemeza Baba, ngiphakamisela amehlo ami ey'ntabeni ngoba ngiyazi usizo lwami livela kuwena Jehova owenza izulu nomhlaba. Baba ngiqalekisa wonke la maphupho amabi ahlasela umyeni wami, ngiyawabopha, ngiyawabopha, ngiyawabopha ngebhande likaMoya engcwele futhi ngiyawabopha ngamaketango ngithi back to a sender, back to a sender, hambani, hambani kumyeni wami, ngithi hambani nje nisuke niphele kumyeni wami, hambani. Athi uma evula amehlo uNdlovu abone umkakhe uMaCele eguqile phansi eduze kwakhe wase waphakamisa izandla wayiqondanisa naye. Avuke uNdlovu, hhayi bo, yini? Sekwenzenjani manje? Avule amehlo uMaCele, baba Sibahle uyangiphazamisa, ngiyakukhulekela la. Aphinde acimeze uMaNdlovu kulokhu izandla ayibeke emahlombe kaNdlovu. Hambani moya emibi, ngithi hambani maphupho amabi, ngithi back to a sender, fire, fire, yazi ngithi fire, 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 hambani. UNdlovu asusa izandla zikaMaCele emahlombe akhe. Uyazi akudlalwa ngomkhuleko. Abambelele eqolo uMaCele, anqamule umthandazo wakhe bese ebuka uNdlovu emehlweni eguqile. Ubani ubani othe mina ngiyadlala? Angidlali mina, ngixosha wonke la maphupho amabi akuhlasela. Phela mina sengikhathele, mina ngikhathele. Ayaluzisa amehlo uNdlovu. Khululeka wena, into ezodlula le nto encane lena izoyidlulela le nto ungayikhathazi. Asukume uMaCele. Azodlula nini-ke awungitshele? Athathe ucingo lakhe uNdlovu abuke isikhathi. Musa ukuyikhathaza wena Macele ngale nto, into ezodlula nje le nto lena wena khululeka. Ngizongena mina kwi-fasting ngikhulekele yonke le nto, wena uzobona nje into ezoyidlulela le nto wena mawakhe, khululeka nje ungayinaki. Oh. Ahambe uMacele ayophuma ngomnyango. Ngokushesha uNdlovu avuke. Ayovala isicabha, asihluthulele ebese eguqa ngamadolo afake isandla ngaphansi kombhede elokhu ehambisa isandla ethinta umbhede ngaphansi kwawo. Kuthi emva kwesikhashana abuye nebhukwana eligcwele iy'ntuli aliphephethe bese alesula. Aliphenqe, kuvele iy'namba, kuvele amagama abantu kanye ney'namba zabo. Aliphenqe, aliphenqe, aliphenqe kuvele inamba enhla kwayo kubhalwe ukuthi ma-7. Athathe ucingo lwakhe ngokushesha ebese eyifonela le namba lukhale lukhale. Ungakhuluma. Ngithe ungakhuluma. Ashawe uvalo uNdlovu ebese evala ucingo lakhe ngokushesha. Athule, ajule isikhashana. Aphinde aliphenqe futhi leli bhuku lakhe aliphenqe aliphenqe. Ahlangane nenye inamba enhla kwayo kubhalwe ukuthi Detective Nyawo. Athathe ucingo lwakhe ebese eyayifonela le namba. Detective Nyawo, hello? Angqongqoze kabuhlungwana uMaCele emnyango. Hayi bo, uvaleleni manje? Vula bo, vula bo. Atatazele uNdlovu aphinde futhi akhulume uDetective Nyawo ocingweni. Angikuzwa, khulumela phezulu. Alivale ngokushesha ucingo uNdlovu ebese ebuyisela ibhuku lapho alithathe khona ebese elungisa kahle umbhede. Lapho uMaCele akayibekile phansi ulokhu engqongqoze njalo. Ahambe uNdlovu ayovula isicabha ahambe esholo phezulu. Ngegama likaJesu Kristu, amen. Asivule isicabha angene uMaCele adinwe. Kanti yini? Aneke izandla uNdlovu. Hawu, ngani? Bengithandaza nje. Lukhala ucingo lukaNdlovu.